iy'ngcezu zikaNkulunkulu zonke khona obaba nomama obhuti nosisi nabantwana egameni likaJesu Kristu. Ngibingelela ibandla likaJesu indlalifa abathengwe ngegazi amaqhawe abangaphezu kwabanqobi umakoti kaJesu ukhanya kwezwe usawuthi wezwe. Haleluya. Ya ngibingelela amakhosi nabapriest embusweni. Ya lezo yitulo nje zihlonishiwe ukuhlala umuntu onjengawe. Your position is the highest. You are number 2 to God ngokwe position. That is why uNkulunkulu engathandi ukhonze noma uworshipe anything that is created, because you are number 2 to the creator. Amen. Angiphinde lento. That is why God does not want you to worship anything that is created, because you are number 2 to the creator of the universe. And then the creator said, let us make man in our own image, after our likeness. So you resemble God. You are the express image of the invisible God. Njengoba uhleli lapho phansi nje ukuzalwa kwakho uNkulunkulu kukwenze waba partaker of his divine nature. So you must respect yourself, because you are crowned with glory and honor. You are crowned with glory and honor. You are crowned with glory and honor. Now uthi Jesu kwabazelwe owesifazane akekho omkhulu kunoJohana. I-reverb ayithi kwehla kancane nevolume. Kwabazelwe owesifazane asho sonke kwabazelwe owesifazane akekho omkhulu kunoJohana. Not kwabasazozalwa kwabazelwe. Now bese lithi omncane embusweni, meaning omncane after the cross of Jesus, because John was the greatest before the cross. So omncane embusweni is greater than John. John was the last prophet before Jesus afike emhlabeni. And uJohn waba umprofeti owaprofeta into wayibona ngamehlo waze wayibhabhadisa. Amen. Abanye abaprofeti oIsaiah babeprofeta kusasele 700 years uJesu azalwe. Now kuthiwa ke kwabazelwe isifazane akekho omkhulu kunoJohana. That includes Abraham no David no ban bonke abazelwe before him akekho omkhulu kunaye. Kodwa omncane embusweni kaNkulunkulu noma ngabe ukwe children's church umkhulu kunoJohana. Now you are greater than John. Angasho mina ngedwa zisho now I'm greater than John. Now lithi iBhayibheli akabonakaliki. Kodwa xa eqhamuka ezulwini lento ebesisho ngokukholwa ingabonwa ngamehlo izovela. We shall be like him. Amen. Now that is why ngigqoka kahle ngifaka nothai ngoba ngizoma phambi kwabantu abakhulu. Nasi niyathola mangisho njalo. Ngithi that is why ngigqoka kahle yonke into ngiyimisele ngoba ngizoma phambi kwamajaji, phambi kwendlalifa, phambi kwamakhosi nabapriesti, phambi kwamakoti kaJesu. Mangazazi ke mina ngiyakwazi. Let the Bible, as he is, so are we in this world. We are as he is. So if you want to know more about yourself, learn more about Jesus, then you will discover who you are. If you want to know your exact identity, since you are in Christ, you want to know yourself more, learn more about Jesus. The more you discover Jesus is the more you discover your identity. Because as he is, so you are. You are as he is. I am he as he is. Awushaya umoya ingcwele ke wenze lo msebenzi. Siyabonga.
Asifunde ke Matthew 24 verse 3. Matthew 24 verse 3. Esahlezi entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, "Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini, nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba yini na?" Kezwakala ke? Nesibonakaliso ngifuna ngoba sivele sikhuluma siphendula lo mbuzo wesibili. Nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba yini na? Nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba yini na? Niyakhumbula ukuthi sithe ukuphela kwezwe sisho ukuphela kwedispensation kwesikhathi semibuso yabezizwe. Kezwakala bazalwane? Ya, isikhathi semibuso yabezizwe sizophela. Mangithi imibuso yabezizwe ngisho imibuso yabezizwa bezibusa all by themselves without being under the kingdom of Jesus. Now imibuso yabezizwe uma uJesu ebuya izoba subject to the greater kingdom, which is the kingdom of God. Imibuso njengoba ubona iUnited Nation, yabona uJesu uzobusa izizwe zonke zomhlaba. Now izizwe zizobe zinamakhosi, amakhosi azobusa phansi kwenkosi yamakhosi. Ningilalela? Amakhosi azobusa kanjani? Ishoni ngalo. Ya, kusho ukuthi ngamanye amazwi isikhathi sokubuswa kwamakhosi ezibusela engekho phansi kwenkosi uJesu sizophela. Kuzofika isikhathi la uJesu umbrella, umbuso wakhe uyi-umbrella. Yonke eminye imibuso ibe subject phansi kombuso omkhulu kaJesu Kristu. Niyayi-understand ke manje? Now lithi ke iBhayibheli ke abafundi babuze uJesu ukuthi ke siyaba yini isibonakaliso sokuza kwakhe. Now ukuza kwakhe uJesu akhuluma ngakho la, niyangibuka? Usho ukubuya kwakhe sezo establisha umbuso omkhulu phezulu komhlaba. The actual coming of Jesus Christ. Bekunyawo lakhe phezulu kwentaba emnqo. Manje kuthiwa ke siyoba yini isibonakaliso sokuza kwakho na? Asho sonke siyoba yini? Isibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe. Yes. Ngicela sifunde kuLuka 21 le ndaba eseke sayikhuluma ngayo ngoba uLuka yena uthe ukuba detailed ngaphezulu kwaMateyu. Matthew 21 verse 29. Bekani umkhiwane nemithi yonke. Nxa isihluma niyabona nazi ngokwenu ukuthi ihlobo seliseduze. Kanjalo nani nxa nibona lezi zinto zenzeka, yazini ukuthi umbuso kaNkulunkulu useduze. Ngiqinisile ngithi kini, lesi sizukulwane asiyukudlula kungakenzeki konke. Kuyakudlula izulu nomhlaba, kepha amazwi ami awasoze adlula. Inkosi manibusise. Hallelujah. Now uLuka la uthi ke mayenza isibonakaliso ke noma ke umzekeliso uthi ke uma nibona umkhiwane neminye imithi asonsonke neminye imithi ihluma niyazi ukuthi ihlobo lisondele. Na kanti uMateyu uthi manibona umkhiwane aphelele khona, kodwa uLuka uthi manibona umkhiwane neminye imithi. In fact uLuka yena incwadi yakhe yayibhalelwe bonke abantu. Ningilalela? Nibekezele nje. uLuka yena incwadi yakhe yayibhalelwe kakhulu izizwe, kodwa uMateyu incwadi yakhe yayiqonde kakhulu kumaJuda. So ingakho uMateyu ekhuluma ngomkhiwane kuphela.
uLuka ukhuluma uMateyu ukhuluma ngomkhiwane kuphela ohlumayo, uLuka ukhuluma ngemkhiwane nani neminye imithi onye or nezinye izihlahla. Why afake ezinye izihlahla? Ngoba lezi izihlahla zimele ezinye izizwe nazo ezoba ithola independence ngesikhathi umkhiwane nawo uthola independence. Now uma ubheka izizwe ezathola independence ziphansi kwencindezi yezizwe zase-Europe, there are close to 80 ezakhululeka kwi-vicinity yesikhathi sokukhululwa kuka-Israel. Ningilalele nonke? Bekezelani. Bekezelani. Now le eminye imithi ubani ongasho ukuthi sesiyazi ukuthi umkhiwane u-Israel, ukuhluma komkhiwane kusho Israel ethola ukuziphatha ebuyiselwa i-sovereignty as a nation engabuswa ezinye izizwe. Ubani ongasho ukuthi le eminye imithi imeleni? Imele ezinye izizwe nazo ebeziphethwe ezinye izizwe njengeNamibia neSouth Africa neMozambique, isho neZimbabwe, isho neSwaziland, neLesotho, neTanzania, neUganda, neGhana, neNigeria. Izizwe eningi eAfrica nase-East beziphansi kwezizwe zase-Europe. That is why abantu baseMozambique ngemvelo yabo bakhuluma isiShangana, kodwa ngenxa yokuthi izwe labo laba phansi kwamaPortuguese bakhuluma ePortuguese language. Niyayizwa ngishoyo? Abanye bakhuluma njengaseCongo French language. eZimbabwe, because Zimbabwe be under British Empire, they speak English as a what you call official language yakhona. La eSouth Africa amaBhunu namangisi aphathwe lelizwe. That is why we speak English, and some part of South Africa they speak Afrikaans. Now 1994 umuthi wase South Africa wahluma. 1960 umuthi wase Swaziland wahluma. 1980 umuthi wase Zimbabwe wahluma. 1948 umkhiwane wahluma. So now lithi iBhayibheli uma lemithi ihluma isho ukuthi ihlobo lisondele, okungukuthi umbuso kaNkulunkulu usondele. Uzoza kanjani umbuso kaNkulunkulu? Ngokuza kaJesu Kristu. It will be a visible kingdom, visible kingdom. But a kingdom eze nayo okokuqala in his first coming, it's an invisible kingdom. Invisible kingdom. Now that invisible kingdom is within us. Hallelujah. That invisible kingdom is the very kingdom like to corner. Seek first the kingdom. Amen. Now lomthandazo uthi thy kingdom come. Mawusubheka ngokwe Jewish context kusho the coming kingdom. Njengako kuthiwa thy kingdom come. Amen. But the kingdom which has entered us, we don't say kingdom come. We kodwa uNkulunkulu uthi seek the kingdom. Amen. Kodwa seek what? You must seek the kingdom. You must get hold of the kingdom. You must receive the kingdom. But you must pray that the kingdom may come. Amen. But kule kingdom when you come into the kingdom, you come to the kingdom and take that kingdom into yourself. So Jesus Christ is our kingdom. Did you know that? He is the king with domain. Now if we receive Jesus, we receive the kingdom. Amen. Ngoba the kingdom of God ngeke ikwazi ungena kithi without Jesus. Now if we receive Jesus, we receive the kingdom. Mayibu uJesu is coming with the kingdom. Now the kingdom eza nayo okokuqala is going to be a visible kingdom. I kingdom eze nayo kwesibili is invisible. Ihlala ngaphakathi emntwini. It positions us. Iyasihlalisa noKristu kwezasemazulwini indawo. We are made kings and priests because of the kingdom. Hallelujah. Amen. Right. Now,
kuthiwa ke igeneration ezobe ikhona yonke le mithi umkhiwane neminye imithi kuhluma leyo generation ngeke idlule kungenzekanga konke. Okungukuthi ke leyo generation izogcwalisa ivesi elithi asiwulala sonke. Kusho ukuthi kuleyo generation kuzokwenzeka isimanga abantu bakhona abayulala bonke. Ngesikhathi uJesu ebuya bazobe bengalalanga bonke. Zwana bazalwane bazobe benjani? Umbuzo wami uthi yiphi lo generation? Ishoni ithani thina? Ishoni emva kwami thina si generation yokugcina before uJesu abuye. Yeah. And lento kufuneka ikumangazi. Wawungazalwa 100 years ago kodwa uNkulunkulu ukhethe ukuthi uzalwe uJesu ebuye. Angiphinde lento uzalwe uJesu ebuye. Uma ngazange kube khona ukuphazamisa empilweni yakho uzombona ngamehlo. I-age yakho iyakuvumela ukuthi uJesu umbone ngamehlo ebuya. Na ukukhonza wakho ke noma uyakhonza manje khonza njengomuntu wegeneration yokugcina. Tshela makhelwane wena uyizukulwane sokugcina. Noma uyakhonza khonza njengegeneration yokugcina. Ungahlala endleleni. Glory to Jesus. Right. Ngenxa yesimo sesikhathi isincane isikhathi sokushumayela le ndaba noma kufundisa indaba yokubuya kaJesu. Ezinye izinto angizuzikhuluma ngenxa yesikhathi. Kodwa ngithanda ke sithinte kancane la ukuthi kulesi sikhathi esinje esibukeka sisibi kubantu abakholwayo abasindisiwe siphetheni. Amen. Yes. Siphetheni yiziphi impawu ezipositive ezigood for abantu abasindisiwe ezikhomba ukuthi uJesu usemnyango. Kuzovela ngizisho nje noma singafundanga kakhulu amavesi. Now mawufunda lapha ake sifunde ke ngamabomu kule verse kuyona le ncwadi kaMateyu 24. Kuyona le ncwadi abuzwa kuyo ukuthi what will be the sign, and mawubheka la igama lithi sign engathi li singular. Kusho ukuthi what will be the big sign amongst all the signs that will be there, what will be the sign of your coming? Verse 14. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Yes. Andukuba kufike funda verse 3. Esahlezi entabeni yeminqumo abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini na? Phela kwezwe. Phela akisibheke ukuthi ukuphela kukho yini lapha verse 14. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Yes. Is it? And it is the only sign in the Bible ukuthi makuthindwa yona bese kuthiwa ukuphela kuyafika. Uzamazama umhlaba kuyakhulunywa ngakho ziningi into ekukhulunywa ngazo lapha awufunde from verse 5 kanje awufunde nje some of the signs. Yes. Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukise abaningi. Niyakuzwa izimpi namahemhemu ezimpi. Angithi kunjalo manje vele. Amen. Yes, qhubeka. Bekani ningethuki ngokuba kumele ukuba kwenzeke kepha ukuphela koba kungakafiki. Yes. Izwi nali igama lokuphela futhi. Lezi zinto mazenzeka zizokwenzeka but zobe ngizothini zobe zingakasho ukuthi ukuphela sekufikile. Zobe nje imemezela nje ukuthi kuyeza kodwa but once kuthintwa indaba yokushunyayelwa kwevangeli lombuso
Amen. Kuthiwa ke lizoshungela ezizweni zonke. Sekuqalile vele. Niyabona nge-TV liyashungela. And kuthengwa ama-airtime manje koma-TV, koma-e-TV, nokoma-TV 2, TV 1, nakwamanye ama-channels. Ma une-DSTV, there are many channels. Nango-radio, ngendlela eningi. Seshuwe nangama-Facebook manje. Kunomzalwane wase-Cape Town, obeshumayeza abantu nge-Facebook. Uthi njengoba ngila nje mfundisi, within an hour kuresponda abantu abawu-500. Uthi manje ngibusy ke in weeks to come I will be busy ngenza i-follow up kule mphefumulo etholakala nge-Facebook. Kusho ukuthi yena akanaso isikhathi sokukhuluma into sweet nothing. You see lapha ku-Facebook kunabantu abakhuluma nje into engathi sho. Athi umuntu ngiyozela sengifuna ukuyolala. Uyazi Nkosi yayo. Athi omunye ngibhorekile. Basho into ey'file nje. Manje lo mzalwane nibona ithuluzi ngoba i-Facebook is God's idea. Did you know that? Yes. I-Twitter is God's idea. Yeah, let me tell you, yes. He makes it's God's idea. Yes. But stolen by the devil. Yes. Yes. SMS is God's idea. Yeah. TV is God's idea. That's right. Usathane akakwazi uinventa, usathane akakwazi ukudala, umosha osekudaliwe. Hey, Nkosi yami. Hawu niyayizwa into engishoyo. So technology is God's idea. Njoba engithatha nje lo mzalwane. Lento ukuthi uinventwa kwalento kuphuma kuNkulunkulu. Yes? Yeah, ngoba uyazi ukuthi lezi zinto zizosebenza ukushumayela ivangeli. Ingakho ngalento manje ngikwazi ukushumayela noma ngilele. Ngoba manje wena uthenga ama-DVD, uthenga ama-CD, ngishumayela emotweni yakho, ngiyilalele mina. Athi umuntu ngisindiswe nge-DVD yakho, nge-CD yakho. Ngoba uNkulunkulu wayazi uma ekhuluma kanje ukuthi ma uJesu esezobuya ivangeli lombuso loshungelo esizweni zonke. Ingakho manje ekhuphula i-technology ukuze likwazi uhamba ivangeli ezizweni zonke. So that is why I say technology is God's idea. It is not from the devil. Amen. The devil is a thief. He is stealing everything. Ebonakala engathi nikona nonke. Now, leli vangeli lombuso liyoshumela ezizweni zonke. Asho sonke. Selikalileke. Let me tell you something. Isecret engitshela yona ke manje. Imfihlakalo. Le verse verse 14 uzokwenzeka kakhulu ibandla selihambile. Hey, Nkosi yami. Ningenizwe eBhayibhelini ngo-144,000. Ningenizwe? Yeah, mhlawumbe abanye abakaze bezwe. Those will be the evangelists ezobe ziphuma endlini ka-Israyeli ezogijimisa ivangeli emhlabeni wonke. They will be given ability to speak all languages. So they will move fast within a short space of time all over the world. And then abantu abazophenduka kushumayela indlu yakwaJuda ekugcineni kuthiwa bayisixuku esingenakubala. Awu niyezwa yini? Ya bayisixuku esingenakubala. Manje ke asikho ke thina kulabo sobe sesambile thina. Nkosi yami ungaphuthelwa ke ngesonto ntambama uzomemezela umfundisi. Yeah. Now, isign enkulu ukushunyelwa kwevangeli. Asho sonke isign enkulu. Ukushunyelwa kwevangeli lombuso. Not lesonto. I'm very careful ukuthi angishumayela isonto because mangizoshumayela isonto kusho ukuthi ngisele ngesilabhasi yasezulwini. Siphela isikhathi sokukhuluma isonto. You must teach and preach the kingdom. Amen. Kusemnandi kubala? Now bengisasho ke the positive signs, the good signs of the coming of Jesus, things that will happen before the coming of Jesus and the end of the age. Izinto ezipositive. Now eyokuqala ke ukushunyelwa kwevangeli lombuso. Eyesibili iharvest. Mhlawumbe nayo sifunde nalo John 4 verse 35. Iharvest. Uma uJesu esezobuya kuzoba khona iharvest enkulu esiqalile njengamanje. Izindlu ezinkulu manje zamabandla zokukhonzelwa ashumayela insindiso ziyanwetshwa zinkulu, ababuka iTV bayabona, kwezinye izindlu kuhlala abantu abawu 5,000, 15,000, 10,000, even 30,000 njengebandla lika Joel Osteen lihlala 30,000
Adeboye ibandla lakhe lihlala 1.8 seated, 1.8 million seated. Yeah. Uma kwenziwa i-altar call abantu balindwa up to 30 minutes besasuka le kude ngoba indlu yakhe it's close to, it's about 2 kilometers. So into ngasuka la idlule iyofika top rank uhambe endlini. Manje makwenziwa i-altar call kuyamiwa kulindwa abantu abasuka le kude. Why? Because it is harvest time. Amen. Nani nje men of God angazenze njani lendlu because there are harvest of souls that are coming. There are souls that are coming. Now you must prepare the way. You must prepare the atmosphere. Yeah. What I'm catching here is that ibandla lalendao can pray. Yeah, you are praying here, and you know how to worship. Now that is a conducive, climate for souls to survive when they come here. Malibonge igama lenkosi. Now funda ke sis verse 35. Verse 35. Anisho yini ukuthi izinyanga zisezine kufike ukuvuna na? Bhekani ngithi kini, phakamisani amehlo enu nibone ukuthi amasimu asemhlophe aselungele ukuvunwa. Niyayizwa lo ndawo? Uthi uJesu Kristu amasimu anjani? Njengoba nina nithi kusasele inyanga. Ngithi mina isikhathi sokuvuna sesifikile. Now if you read well ezwini lenkosi uzobona ukuthi vele even in our time before the coming of Jesus, that's why the preaching of the gospel izokwenjeka kakhulu in the last days because amasimu azobevuthiwe. Now makuthiwa amasimu avuthiwe kusho ukuthi people are ready to receive the gospel. Amen. Bantu makuthiwa avuthiwe amasimu kusho ukuthi abantu bashayekile ngoba uma amasimu evuthwa abevuthwa wokuqala abethela ngemvula kodwa avuthwe ngelanga. Imvula yokuqala ukuthi amasimu amile, esibili ukuthi athele, and then before ukuthela nokuvuthwa kukhona ukuphuma kwelanga. Now ilanga maselishisa amasimu ke umbila uyaqala wome, so usuready ke lapho ukuthi uvunwe kugaywe impuphu lapho. Now ilanga malishisa kusho ukuhlupheka okukhulu phezulu komhlaba. Abantu la eminyango bashayeke benemali eningi, bashayekile kunzima emhlabeni. Now abantu sebefuna i-escape ukuthi ba-escape kanjani. Now bazobona umnyango uvuliwe ukuthi uJesu uthi izani nonke nikhathele nenisindwayo mina ngizonika ukuphumula. Now makuthiwa amasimu avuthiwe kusho ukuthi bashayekile abantu and they are ready to receive anything ezobasiza endaweni abahleli kuyo. That is why i-rate ye-suicide is very high in our days. Guess what? I-violence is very high in our days. Immoral decay is very high in our days. Ukufa kwentsha ama-statistics aphezulu kakhulu, ifa kakhulu ngaphezulu kwabantu abadala. So ukuba involved kuma-drugs kukhulu kakhulu kubantu banamhlanje. Sekungene nabantu. Why? They are frustrated, they are full of fear, they are disappointed, they are hurting, they are bitter, they are rebellious, they doubt of anything good in their future. They can't see, they are blinded, they can't see anything good for them. They are losing hope. This is a hopeless generation, untoward generation. It is parentless. It is the generation that does not know love. It's a rejected generation. That is why kwanda kakhulu manje nabantwana abazalwa abakhuliswa single-handedly. It's a fatherless generation. Mawubuka amantombazane eyolanda imali le kuthiwa imali yesondlo. Ya imali yesondlo. Ngiyalisaba lelo gama leli ngikade lisho. Imali yesondlo ufica amantombazane ehamba odwa obaba balezi ingane abaziwe. And that thing inenzayo emntwaneni. Now it's a hating generation. It's a crooked generation.
It's an angry generation. It's a violent generation. It's a rebellious generation. It's a generation with anarchy. Hallelujah. Now, this generation is hurting so much. Now they are looking for something that will bring solution to their lives. Now the gospel of Jesus Christ is a figure at the right time for them. Niyangizwa njalo? Now amasimanjani bazalwane avuthiwe. Now another sign of the coming of Jesus. Sizobona the greatest move of God esiqalile, which will be global. Imove kaNkulunkulu, irevival eyake yankulu in the history of the church isiqalile njengamanje. And in the Bible, on Mount Zion, lapha ku-Obadiah chapter, Obadiah ithi ufana noDuda incwadi eyodwa ene chapter eyodwa, verse 15 to 21. Kunendawo phela mawuqala lapha ku verse 17 18 kuthiwa on Mount Zion there shall be deliverance. Yes. Now if you talk about Mount Zion, in most cases you're talking about the church. There shall be deliverance. Kusho ukuthi ke ibandla ensukwini zokugcina will enjoy freedom. Amen. Asonke freedom. Yeah, freedom in all angles. Freedom, spiritual freedom, physical freedom, psychological freedom, moral freedom, financial. uNkulunkulu uJesu before uJesu abuye uJesu uze uzolanda ibandla eli glorious. Elingena mbimbi, elingena sici, elingena mbimbi, a glorious church. Nyangizwa nonke. And in the Bible, this house after deliverance, lendlu yaseZion okuyibandla, it shall be holy. Now holiness will be the order of the day, will characterize the last day church. Ibandla lenzuku zokugcina. And then after holiness, kuthiwa indlu yaseZion will possess its possessions. Zonke izinto ezibiwe uSathane will be repossessed by the church. And then bese lithi izilonkosi, and then uJakobe, meaning Israel, or we can call it spiritual Israel, because thina singu Israel spiritual. AmaJuda lawa ase-Palestina angu-Israel biological, thina singu Israel spiritual. Ingakho uAbraham ngesikhathi ethenjiswa abantwana abaningi kwathiwa akabuke inganyezi, kwathiwa akabukeni futhi isihlabathi, kwathiwa akabuke isihlabathi aphinda abuke inganyezi. Isihlabathi sisho Israel biological, inganyezi zisho uIsrael, abantwana bakaAbraham spiritual or by faith. Now kuthiwa ke uJakobe, God will make uJakobe or Israel or ibandla if you like flame, and then uEsau will be stubble, or noma ke sithi utshani. uEsau stand for enemy kaJakobe. Now uEsau stand for any enemy of the church. Kuthiwa enemy yebandla izoba utshani, ibandla libe umlilo. Now mobe kutshani nomlilo la ukuhlanganisa kusala abantu, kusala umlilo. Amen. Ubani odla omunye utshani obudla umlilo. Yes. Now ibandla lethu kuzokugcina lizowenziwa umlilo. Lithi iBhayibheli, God has made angels spirits, and he has made his servant flames of fire, and God is a consuming fire. Now God is the fire, but we are the flame of that fire. Amen. Now ibandla lenzu kuzokugcina will be a flame. Ingakho ngesikhathi lizalwa ibandla, malizalwa ngePentecost, lifika ibandla liqala ukuba khona emhlabeni, lazalwa ngumlilo. Kwabonakala umlilo phezu komzalwane nomzalwane. Amen. Kwabonakala umlilo, singabantu bomlilo. And lo mlilo uyasiza usishisele nenganuko zethu. Lo mlilo uyasiza usinika amandla, because umlilo empowers. Njengoba imoto ihamba nje ihamba ngomlilo. So amandla ohamba endleleni umlilo kaMoya Ngcwele. Uthi uJohn mayifika uJesu yena uzonibhaphathisa ngomoya nangomlilo. Athi uJesu mayefikile umoya, kulowo mlilo lo uyawubaha amandla nokwamukelisa amandla xa esefikile umoya.
Sithe oqala into ezokwenzeka ebandleni lensuku zokugcina. 1, there will be great deliverance. Ngoba kufanele egcwalisele ke lelizwe lithi when the Son of God sets you free, you are free indeed. Kufanele uhambe ukhululekile. Ngoba no Lazarus mayivuka engcwabeni waphuma enjani engcwabeni. Eboshiwe. Kade eqeda ukukhululwa ekufeni, kwafuneka manje akhululwe kuyintambo ebopha abafile. Ngoba nje ngeke akusafanele aboshwe lezi intambo ephila. Ngoba lezi indwangu ezimbophile ezibopha abafile. Manje uvukile kwabafile, akasekho kwabafile. Sekufuneka intambo noma ke indwangu zabafile zisuswe. Nawe uvusiwe kade ufile ezonweni. Manje izinto ezibezikubopha nikona bazalwane ngenxa ukuthi ubufile iqalekiso zomndeni, izifo o-HIV obani zonke lezi zinto ebopha umuntu ongakhona. Mawusindiswa uqala uvuswe ekufeni. Nikhona bazalwane? Ya ukusindiswa kusho uvuswe ekufeni ube nokuphila okuphakathi. Emveni kwalokho bese kuqaqwa izinto poverty laba into ekufuneka iqala. Ungathi uvukile ekufeni ngenxa yesu kaNkulunkulu kodwa ingubo ebopha abafileyo zikubophe nawe. Yebo. Kuphambene nentando kaNkulunkulu ukuthi umzalwane abephuwa. Kuphambene. Nengizwe? Ngithini? No, akuyontando kaNkulunkulu futhi nokuthi uyoboleka kubantu abangakholwa wena ukholwa. Belithe iBhayibheli bazoboleka kuwe abangakholwa. Yebo. Kufanele uyiclaim lonto. Akuyona nento kufanele kulokhu uyithandazela. Uthanda. No, iclaim ngoba iyilungelo lakho wena uyindlalifa. Uyindlalifa. Ngicela usho lamazwi emva kwami. I refuse to be poor. Because poverty is not mine. I am made free from poverty. In Jesus' name. Poverty does not belong to me. Riches, wealth is mine because of Christ. Yeah, little Bible, Christ was made poor so that you might be rich. Christ was made poor. What my says of our bolega yonke into. Nethuna waliboleka nesiphambano wangesona esakwawe eskaparapha. Yes? Yabona zonke izinto zaba ezemboleko ukuze wena ungaboleki. Awuphinde usho. Ngathi usho. Yini ngathi uyisho ngokuphucuzeka lento. I refuse to be poor. Say poverty. Get out of my life. Glory to Jesus. Hallelujah. Now into oqala into ezokwenzeka mawujesu esezobuya, there will be great deliverance ebandleni. 2, and the holiness will be the standard. Yebandla lensuku zokugcina, holiness. People will be hungry for holiness. People will seek holiness. People will know, hallelujah, how to access holiness. Because holiness is not your work. Holiness is the work of the Holy Spirit. And then after holiness, kuthiwa ibandla lensuku zokugcina will possess its possessions. What belongs to you must be in you. Akufuneki ufane nomuntu onephasela epost office kodwa iziphindele emuva ngoba engayilandi. Eyakhe kodwa ayikho kuye. Kunezinto zakho eziseBhayibhelini kodwa azikho kuwe. Sekufuneka manje ziphume eBhayibhelini zingene emntwini. Isho ithi lezi zinto eziseBhayibhelini masiphume la singene kimi. Ya, uma la iBhayibhelini kubhala ukuthi ngemivimbo yakhe siphilisiwe, nami ke mangibe njengalento esho iBhayibheli. In fact kubalekile ukuthi mawuthandaza uthi Lord, make me not to look like where I'm coming from, but to look like where I'm going to. Now, 1, the church will be delivered. Deliverance will be the order of the day. 2, the holiness will be the standards of the last day church. 3, the church will possess its possessions. 4, and then the church will be made fire against its enemies. Amen? Say, I'm fire. I'm a flame of fire. When the devil sees me, he sees a flame of fire.
ngendlela okhinywa ngayo usanda kukholwa amina ungakakholwa. No, ukuthi amadimoni athi mayathi afika ebusuku ajwayele ukufika phela ezokhinya ahlangane nomlilo ugcwele umbhede. Ni second. Now lithi iBhayibheli lensuku zokugcina uKush will stretch out his hand to the Lord. uKush will stretch out his hand unto the Lord. uKush will stretch out his hand unto the Lord. Asho so uKush uzolula isandla sakhe asilulele enkosini. Now uKush usho iAfrica. uKush usho all the blacks. In the last days they will stretch their hands towards the Lord. Njengoba kuthiwa nje abafuna uJesu apha izandla nje. Yeah. Amen. Now isandla is a token of what is happening in your heart. You see, uKush. That is why blacks are getting saved. I-rate yokusiniswa abantu abamnyama eAfrica, if not number one in the world. Abantu abamnyama, they are moving fast to the receiving of the Lord. Amen. Hallelujah. Now, if you see a population yamakrestu inyuka kangaka amongst the blacks, it's a sign of the coming of Jesus. Nezwa nathi uma ubona abantu abamnyama kuvuka even ama-ministries amabandla amaningi everywhere, icebo likaNkulunkulu ukuvuka kwama-ministries agcwale yonke indawo, every corner kuyakhonzwa ngoba isikhathi se-harvest, isikhathi se-mighty move of God, isikhathi soza umxolo wemvuselelo. Mawuthi uvula iTV kuyashungela, mawuthi uvula iradio kuyashungela ngoba leli vangeli kuthiwa liyoshungela emhlabeni wonke. Now this is the sign of the coming of Jesus Christ. Amen. Yes. Now another sign yokubuya kaJesu positive lapho izenzo le kaKush is Amahubo 68 verse 31 le engisho manje izenzo 3 verse 19 kuthiwa izulu kuthiwa ukubuyiselwa kwezinto zonke kusho ukuthi zibuyiselwa ebandleni kaKristu. Mawufunda chapter 3 izenzo chapter 3 verse 19 funda sisi. Ngalokhu uphendukani niguquke ukuba kungahlangulwa izono zenu. Ngalokhu uphendukani niguquke ukuba kuhlangulwe izono zenu ukuze kufike izikhathi zokuhlunyelelwa ezivela ebusweni benkosi nokuba ithume uKristu Jesu enimiselweyo. Yeah, that is the coming of Jesus, clear verse. Yes. Okumele ukuba izulu linamukele. Now yabona ngazi babe translator babe kanjani lento. Makuthiwa ekumele izulu limamukele. Kuchaza ukuthi ekumele ngomthetho le verse ithi okumele izulu limgcine angabuyi. Nes ngona delay ukubuya kwakhe. Ngoba kunezinto efanele zenzekile before abuye. Yes. Yes. Githini? Yes, abanye bangibuka basho. Okumele isho lo ndawo. Okumele ukuba izulu limamukele kuze kube yizikhathi zokubuyiselwa kwakho konke uNkulunkulu akhuluma ngakho ngomlomo wabaprofeti bakhe abangcwele kusukela kwaphakade. Niyizwa lo ndawo. Now kusho ukuthi uJesu before abuye kunento ezokwenzeka kuzobuyiselwa zonke izinto. Amen. Back ebandleni. Yakhumbula uJobe ngesikhathi elahlekelwe yikho konke. Yeah. Now kwafika isikhathi la konke kwenziwa njani? Kubuyiselwa sekunjani? Yebo. Now mawubuka ihistory yebandla ke from the day of Christ uJesu eqala ukusebenza, especially asiqale kwisikhathi sePentecost kwakune move kaNkulunkulu enamandla, now up until 300 AD ngesikhathi uConstantine amukela ubuKristu kodwa engena Kristu noma ke engaphendukile.
Then ubuKristu base bubizwa kuthiwa i-state religion, asisho sonke state religion. Now akwabe kusaphendukwa manje kwajoyinwa. Now from 300 AD ke manje kwaqala ke manje kwehla ke manje isizili ngenxa yokuthi ke manje i-Christianity has become a state religion, is mixing with the politics of the land. And then manje ke abantu bayeka manje ukuphenduka bajoyina kwinkolo yobuKristu. Niyangizwa nonke? Ilapho kwaqala khona ke ubusonto. And then ngo 500 AD kwase kuminyama ke kwase kungena ke dark ages. And then for 1000 years ibandla likaKristu lihambe bumnyameni. Kuthe ngo 1500 uNkulunkulu waqala waletha ukukhanya ngoMartin Luther. And from that year up until now, there's year after year, generation after generation, uNkulunkulu was doing what we call restoration or restitution. Amen. There's a process of restoration that is going on. Now, and then the song was restored. Kwangena ama instrument ayingasekho ebandleni. Angena ama instrument. Kwahamba kwakhuluma indaba yobaptizo. Njengoba kukhona ibandla lama-Baptist, yabona? Kwahamba kwakhona ama-Pentecostals. Kwabuyelwa manje endabeni kaMoya Ngcwele. Kwahamba kwangena ama-charismatic churches abuyisa manje iy'phiwo zikamoya. Kwaqala manje kwathandazelwa abantu baphile. Kwahamba kwabuya nezilwimi manje kwakhulunywa ngezilimi enkonzweni ezasentshontshiwe ezingasekho. So up until today kuyaqhutshekwa, God is restoring back izinto ezebiwa ebandleni. Now heaven must keep Jesus. Nikona mazalwane uJesu angabuyi until the restoration of all things. Now all what is happening, God is restoring things back to the church, and that restoration is a sign of the coming of Jesus. Now uzwathi lapha kuJoel mayikhuluma ngokwehla kaMoya Ngcwele uthi I will restore the years that were eaten by locusts. Yabona nje iminyaka okwahamba kuyo na uzizwa ukuthi athi uhamba ehlane na ukholwa kwakho understand na usiyayingabaza uyazizwa ukuthi upholile uyabanda njengekhala lenja. Nyalazi ikhala lenja liyabanda moti liyabanda ikhala lenja. Uzuthi yabona nalokho akuthandaza engakuthandaza angisathandaza ngendlela engangithandaza ngayo ngisanda kusindiswa. Yabona ngiyayibandela manje ngiyipholela sekunzima nokufunda iBhayibheli liyabhora. Mangithandaza ngisho amagama u2 ngithi amen sengiyozela. Mangifuna ukulala nje ngivele ngithatha iBhayibheli ngilala ngalo. Kodwa manje mangifunda uBold and cisho ngasho enye into. Ngimbuka zophela ngazi yonke into yakhona. No generation ngazi wonke ama characters akhona. Ngazi ukuthi uSibanibani wayenza ukuthi nokuthi kodwa ngazi lutho ngamavesi. Yeah, ubanda ke lokho. Manje uthi uNkulunkulu leyo mnyaka ke edliwe isikhonyana uzoyibuyisa. Useqalileke. These are positive signs. Asho sonke these are positive signs. Now we are going to see verse 12, John 14 enzeka in our days. Lapho ethi uJesu manikholwa yimina imisebenzi engiyenzileyo noyenza nengaphezulu kwale. But that's what we are going to see in these last days. Kushuthi ngamanye amazwi we are entering into the realm and the age and the dispensation of the miraculous. Siyengena manje ekwenzekeni kwento ezinkulu. Kuyezwa kahle? Yeah, we are going to see God using ordinary people ebenzisa izinto ezi-extraordinary. Angiphinde sizobona uNkulunkulu ethatha abantu aba-ordinary ebenzisa izinto ezi-extraordinary. Sizobona uNkulunkulu ethatha umuntu wesifazane emnika i-gift of healing ephilisa abantu abanengculazi. Kodwa engazange aye eBible school. Hawu nikhona abazalwane? Sizobona ama-multi-millionaires endlini kaNkulunkulu. Niyayizwa leyo ndaba? Now, and again, there's going to be a hunger for God, for true God.
a universal hunger for true God in our generation. Njengoba kubhaliwe Hosea 10 verse 12 nalapha Jeremiah 50 verse 4. Jeremiah 50 verse 4. There will going to be a universal hunger for true God because there are many gods. Now people will be sick and tired. Nabakhonza abangasekhoyo bazohamba bahambe babone lento ayisisi. Now bazofuna uNkulunkulu kaDavid. Lapho ethi uDavid khona usizo lami livela phi? Chaza. Luvela kuJehova. Onjani? Kusho bakhona abanye uJehova nje behlukanisa nje. Khona abanye uJehova kodwa abangalenzanga izulu nomhlaba. Manje kodwa uDavid la olwakho usizo luvela kuJehova. Which type owenze izulu nomhlaba? Now kusho ukuthi ngamanye amazwi ngeke enze izulu nomhlaba kanti uzohlulwa ukusiza mina. Uniyezwa yini? Oba nabathi mnandi ke lonto mangizwe. Ngicela ukubuza wena ke manje ngiphenduleke. uJehova lo mkhonzayo nosiniswe ngaye nola phakathi kwakho ngomoya wakhe. Udale izulu nomhlaba. Ucabanga ukuthi angehluleke uxazulula inkinga zakho? Wondla inyoni zezulu. Ucabanga ukuthi angahluleka ukondla wena? Inyoni zezulu azilali zingadlili. Nazi. Azifuywe umuntu. And ngeke kubona inyoni ine stress. Stress, did you know ukuthi stress asidalwa somzalwane asidalwa yinkinga, sidalwa ungakhona. When nje ucabanga ukuthi nje une stress ngenxa yenkinga, no stress sidalwa ukuthi awukhona. Bayizwile lento engisho. Glory to Jesus. We are going to see mass preaching of the gospel of the kingdom in the last days. And so bona ke kulezi insuku zokugcina ukwambula kwezinto ebezifihliwe in past generation. Ama teachings and that's why abanye bengena ku internet, yeah, nala kuma cell phones angikhubeki nje mina mangithi sovula incwadi kaMateyu webazalwane umuntu akhipha cell phone ngoba ama Bible maningi kuma cell phones. Yeah, futhi ke umuntu ophethe cell phone download kahle ama Bible aka download elodwa udownload ama translations and I update wala ama translations. Yes. Njoba namuphethelele ungakhubeki uthi umfundisi onjani ongaliphathi iBhayibheli aphelele nje la. Yebo ke. Aphelele. You see? Ngilanda uMshumayeli mangithanda ngiyamlanda ashumayele manje from overseas. Akhulume manje. Yeah. Uyayibona loo nto? Obana bathi sikhona Nkosi. Sizobona ke ukurestore kwe fivefold ministry. Apostle, prophets, evangelists, pastors and teachers. Sizobona lezi lama ministries evela kakhulu ensuku zokugcina. And then kulezi insuku zokugcina according to Isaiah 60 sizobona a transfer of wealth, you know, to the saints from the wicked. The wealth of the wicked will be translated and transferred to the saints. Nomshumayeli tusho njalo uthi uNkulunkulu uzokwenza ababi abangakholwa bajuluke beqoqa ingcebo. Mase beyiqoqile bese yaba ayabela abalungileyo bakhe. Now to ngesikhathi se-Exodus abantwana baIsrael bephuma eGibhithe. Yes, abaphumanga eGibhithe empty-handed. They were loaded with silver and gold from Egypt. It was a repay. Yeminyaka yobugqili akade besebenza beyigqila. Now they had to be paid for that. But now ama generations ayekade sebenza eyigqila afa engazange uthola umvuzo. But there was a generation ethe mayiphuma yathola umvuzo ongewona nje owabo imvuzo ekwakufuneka ithole ama forefathers. Kunemithandazo ezophendulwa in our generation ebithandazwa ama generations. Kunezinto uNkulunkulu azokwenzela zona ungazange uthandaze kodwa ephendula umthandazo kagogo osashona. Bayizwile ngikhuluma. So thina si Exodus generation
siyigeneration yokubuya kaJesu yofuduko. We exceed from earth to heaven. Kuyezwakala? Now asizuvele sihambe nje. Kuzoqala amaGibhithe alethe ingcebo back ebandleni. I-poverty iyaphela manje ebandleni. Amabandla kwezinye indawo amanye asefunda ugovernment of the day. They are so rich afunda ugovernment of the day. Awasaceli from the government. They are funding amanye amalokuzane akwa government because uNkulunkulu is blessing the church of the last days. And enye into ezokwenzeka uma uJesu esezobuya iyavela futhi lapha kaAmos 9 verse 18 ukuthi the reaper shall overtake the sower. Say the reaper shall overtake the sower. Kusho ukuthi ke the reaper will reap faster. Kusho ukuthi isikhathi sokutshala nesokuvuna siyasondelana kakhulu in these last days. Now, when you pray, you are sowing the seed. When you give, you are sowing the seed. Yeah, whatever seed that you sow, you will reap faster. Kuna generations adlule. Niyakhumbula induku kaAaron. Ngesikhathi uNkulunkulu efuna ukuprove ukuthi uAaron ubiziwe uNkulunkulu akakhethwa ngabantu. Wathi uzoyiprove ngenduku kaAaron. Induku kaAaron kade yakhiwa esihlahleni yomagdala. Kodwa ngesikhathi semphongolweni kaNkulunkulu overnight, asho sonke overnight. Kusho ukuthi within 12 hours. Within 12 hours. Iyaqala yashuma amacembe, yavela imbali, yavela namafruit. So it take in average time, it takes not less than 4 months for ukuthi umuthi wenze lonto. Kodwa iyathatha 12 hours. Half a day. Now uthi uNkulunkulu wenza ngizogcina ipace yokwenzeka kwezinto will be faster. Vele kwi secular world everything is faster. Ngisho ukupheka kwabantu banamhlanje abasagawula izinkuni. Bavele bapress i-microwave sekuvuthiwe ukudla. So zonke izinto zifast nokuthumela incwadi akusenziwa manje. Ubhala incwadi uyoyiposa uthenga isitembu usixhevizwe ulinda impendulo no usuvele shaya i-SMS incwadi ihambe. Amen. Within minutes lo usiyaphendula kungena i-SMS wena usuphenduliwe njalo. Now things in the